My God. Namanje inkosi ulingane yakho umphilise lapha ekhona nabo bonke ke inkosi abangaphilanga ababuthakathaka siyabakhulekela nabo ekuseni ngegama elinamandla lenkosi sithi bathinte ukwaphilise in Jesus mighty name. Amen. Amen. Oh Jesus. Oh, Jesus. Oh, yes. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Siyayibonga inkosi. Siyabulisa abafundisi abakhona phakathi kwethu. Sibulisa ubaba nomama. Sibulisa abantu abasha. Thank you, Jesus. Sibulisa uSunday school. Egameni elinamandla lenkosi yethu Jesu. Uzokuza ukuthi ngokuphi sonke lesikhathi. Ngamukhuza. Siyabonga. Angawakhohlisela amazwi ngelilanga ngafike ngomama bahlangana ulimi lwamathela phezulu kungekho ngisho nenhlaze eyodwa yamanzi athi mhla ebuya lamanzi ngizowakhathelela ke hayi ngiyawabuyisa lawo manzi ngimbolele shema amafanele ngikhuluma amazwi kanjani amen ngizowakhathela kodwa ngikwantini. Hallelujah. Sibuye ukanzini. Besiyemathuleni ekuseni. Siyongcwaba umuntu omdala. Amen. Ake ngiphuthume nembuye emanzini. Ngizoma nje lapha phambili. Simbuke simbone. Ithi manje isikhathi sesambili. Oh, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
wafaka ngafana jwayele isilungu ithini iwashi singalandela ezinye esesesiqedile uNkulunkulu mabhaka uthini wena uthini ngizobe sikhuluma la uthini uthini I'll ngokugcina nje bese singene ezweni.
Jesus. Luke chapter 4, verse 1, 2. No 3. Ngithathe no 4. uJesu egcwele umoya ongcwele Yeah. wabuya eJordani Thank you, Jesus. waholekela ngomoya ehlane elingwa nguSathane izinsuku ezingama40 akadanga lutho kulezo zinsuku Yebo. seziphelile walapha Thank you, Jesus. wayesethi kuye uSathane uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kuleli nje ukuba libe yisinkwa uJesu waphendula wathi Yeah. kulotshiwe ukuthi Jesus. akusinkwa sodwa umuntu aza kuphila ngaso Yeah. Baba wethu omhle siyabonga Siyabonga baba. ususile ngalo. Yeah. Thatha udumo nezibongo. Jesus. Egameni namandla lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Lapha ke kukhulunywa ngendaba kaJesu ukuthi egcwele umoya ogcwele. Amen. Ubani yena? uJesu. Egcwele umoya ogcwele. Waholeleka ehlane. Say. Uma ephuma eJordani egcwele umoya ogcwele. Uma eyobhabhatiswa eJordani Nkosi yami. kwabonakala umoya ogcwele ehlela phezu kwakhe njengesimo sejuba. Kuzwakala izwi lithi lo uyindodana yami engithandayo izweni uNkulunkulu. Wagcwala uJesu ngomoya ogcwele. Yes. Esegcwele waholeleka ehlane. Egcwele amandla kamoya ogcwele. Waholeleka ehlane. Engakakhulekeli nesisodwa isigulane. Yeah. Engakavusi noyedwa umuntu kwabafileyo. Yeah. Egcwele amandla waholeleka ehlane. Indaba yethu namhlanje important ukuthi before wenza umsebenzi, Yeah. before usebenze enkosini, Yeah. make sure Yes. ugcwele ngamandla kamoya ogcwele. Amen. Asigcwaliswe ngamandla kamoya ogcwele. Yeah. Singakenzi imisebenzi eminingi. Yeah. Nami nibuya emanzini. Zamani tholani indaba kamoya ogcwele. Babesikhalisa. Yeah. Bethi njengoba sobhabhatisiwe, njengoba sowamukela uJesu, kukhona into enkulu emnandi okumele yenzeke kuwe. Kumele ugcwaliswe ngamandla kamoya ogcwele. Yes. Uma sefikile uzozwa ijoy, Yeah. unspeakable joy. Uzozwa peace, perfect peace. Uzozwa uthando Thank you, in Jesus. abundance. In abundance. Ukwazi nokuthanda izinto zakho. Yeah. Sure. Jesus. uJesu waholeleka ehlane wayolima uSathane. Yeah. So akumele uSathane akulinge ungagcwalanga ngamandla kamoya ogcwele. uJesu unqobe ngoba egcwele amandla kamoya ogcwele. Yeah. Mama bheka ke bonke uNkulunkulu abantu abasebenzisile baqale bagcwaliswa ngamandla kamoya ogcwele before Jude. Before Jude. Akumele uhlale phakathi kwethu Yebo. ungagcwalanga ngamandla kamoya ogcwele. Uzibe na 2 years, uzibe na 1 year, ungagcwaliswanga ngamandla kamoya ogcwele. Asuka. Akumele Yo. manje senza nje kodwa akumele uhlale phakathi kwethu uze kuphela iminyaka ungagcwalisanga ngamandla kamoya ogcwele. Uzoba inkinga kithi, uzoba inkinga to yourself, Yeah. Nkosi yami. uzoba inkinga kuJesu. Haleluya. Amen. Sure. Yeah. Uze wazi izinto esizenzayo ukuthi sifakaza sithini, sishumayela kanjani, sihlabelela kanjani amanqebe ezandleni. Hey. Amanqebe ezandleni ungagcwaliswanga kaso. Yeah. Yes.
Gcwaliswa Gcwaliswa. ngamandla kaMoya Oyingcwele. Funa uMoya Oyingcwele. Mbize uyatholakala. Mlambele. Yeah. Momele. Yeah. For them to be hungry Hungry. Yeah. for the Holy Spirit. Yeah. Jesus. Ungalali ungaphumuli. Khali nyembezi. Umklinze. Uthi moyo ohalalelayo. Mhlathe kamandla. Thank you, Jesus. Moya Oyingcwele gcwalise. Yes. Moya Oyingcwele ngibhabhatise. Yeah. Moya Oyingcwele ngibhabhatise. Nkosi yami. Package. Siza sokhetha uba organize. Owomile. Yo. Nkosi yami. Organize owomile. Oh, Nkosi. Try organizer. Yo. Ngoba ngagcwalisana ngamandla kaMoya. Yeah, cheers. Asgcwaliswe. Jesus. Gcwaliswa. Gcwaliswa. Asgcwaliswe. Gcwaliswa. Isenzo 1 Gcwaliswa. uverse 4. Thank you, Jesus. Wathi ehlangene nabo wabayala ngokuthi ningamuki eJerusalema Yebo. kodwa nihlalele isithembiso sikayise Yes. enasizwa ngakho. Yeah. Yeah. Umujesu evuka Oh, kwabafileyo. hallelujah. Ubanikeza nawo umlayezo. Yeah. Meeting wako kuqala. Uthi ningamuki eJerusalema. Oh, God. Hlalani eJerusalema. Ah, Jesus. Nilinde isithembiso. Nilinde isithembiso. Yeah. Ningajahi Yeah. ukuya ngaphandle. Gcwaliswa kuqala. Hey. Bajaha umshado. Yebo. Gcwaliswa. Yeah. Intombi ziyaphela ujaha ukushada. Bathatha abafana. Ngeke ngiyathatha nabo. Awugcwaliswanga ngamandla kaMoya Oyingcwele. Yokujikela nengilosi. Ingilosi la enkonzweni. Bayifike ekhaya yashintsha mfana. Oh, yeah. Shintsha. Yebo. Yeah. Yabona ugezithu. Awusizi nokusula. Thatha intombi bakusule nawe. Okay. Ukuthatha imoto nawe nje baba. Ukorobhishi. Akudala lapha ekhaya. Ziyabuya. Yeah. Kodifika le. Akunafika lapha endlini. Gcwaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Khaza ngokudrive iBM. Awujikela iBM. Zoyibhadala le BM oyibonayo. Yeah. Yeah. Nentombazane yakho ayigcwaliswanga ngamandla kaMoya Oyingcwele. Idonswa isisipek. Idonswa yini? Six-pack. Nathi sibone sinje sesina 1 pack. Sesina 6. Nami njengoba na 6 pack. Wena sowona kuyi-1 pack manje. Angidlala ibhola. Angishaya isquat. Yeah. Yeah. Benginayo 6 pack. Nginevila, ngithi inyawo kanje kunevila. Yeah. Dala wena. Yeah. Nkosi yami. Kuphelile namhlanje. Mama lo by 6 pack sokuyi-1 pack manje. Usho ukuthi wenza ngiyahamba. Yeah. Gcwaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Thank you, Jesus. Yokusiza ukubekezela.
uJesu umbekezelela uSathane emlinga asekudama yonke ukuthi ekhiphe isinkwa wasilahlela phansi wathi silahlele phansi ingilosi ziyokubamba uJesu eleke emphezulu. And mind you, lithi iBhayibheli uSathane wamlinga for 40 days. Lokhu nje okuncane lokhu abakhiphayo. Lokhu uthi wathi phendula isinkwa, phendula amatshabe esinkwa, into encane leyo. Kule 40 days wayemlinga ethini ayibhalwa, but living for 40 days emlinga. Thina baskiphela amavesi ayi-3 nje kuphela. Uthini laphana kuzenzo? Utheni? U-1:4 sebehlangene, he commanded them not to depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which he said, we have heard from me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Uthi lindana Jerusalem, ninganyakazi, ungajahi umshado, ungajahi zonke izinto, ungajahi kwasekomitini, ungathi linda. Isithembiso somoya. uNkulunkulu Baba athembise ngazo. Uthi ke lindani ngoba insuku zingakafiki. Umoya wena umfuna seriously. Insuku eziningi azipheli. What day is enough? Inhliziyo yakho uthi sondele kangakanani kuye, imfuna kangakanani, ikulambele kangakanani, nomuntu wena ukulambele ufuna ukugcwalisa ngamandla. Niyalambelana kodwa kuya ngokuthi wena userious kangakanani. Mawubhizi lokudla ama-McDonald's namawimbi mfune lithi insuku zingekabi zingaka. So akathathi isikhathi eside, akathathi unyaka. And abasumtholile hlala kuye, mkhuthaze, mvuselele, ungathi useright. Hlala naye lishobini lakhe. And he said to them, 8, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the end of the earth. You receive power. What is Swahili? Lord. Sure. Akunenwa. Vale kube namandla akho. Uzokwazi ukuqinisa nabanye. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tamati yomzalwane. Banana yomzalwane. Nyami na detachwe. Hallelujah. Nje nyama siyethawa. Nathi sizokudla uzobamnandi.
phathaphatha wena sowufele ekhaya bangikhumile awunamandla Yeah. ungafika umuntu he'll give you power Yes. uma kulingwe uJesu ubani wena Oh, Jesus. Sure. abakambona uSathane uqobo lwakhe usabona mina Okay. salingwa yini nje Yeah. mangakhamba yena uqobo lwakhe uSathane akazi ukuthi ngaba yini khabiswa yini nje Sure. Nkosi yami. Yeah. Yeah. Jesus. Thank you, Jesus. uthi ke ndani ngizokwamukela amandla thank you Jesus Yeah. ukusuka lapho sengizokwazi ukuba ofakazi Yeah. eSamaria eJudiya eJerusalema ngisho nasemhlabeni wonke nibe ofakazi bami uma seninamandla Yeah. uma senitholile umoya wenu ngoba kunezinto ngaphandle Yeah. ziyashaya Sure. batakubuze Yeah. Yeah. mawufika nje uthola lo uyamazi Yeah. Yeah. ubani Lo. No, lo. Yes. Yeah. ubani Lo. No, lo. laba basiphazamisayo la ukawuthuthuba kanti ngomona estradini ukawuthi uzothi imoto batsaya ngokala nje usindisiwe ukushaya mlahleleni Yeah. arafuna phulusa mwana Nkosi yami. uzobuya udangele uzobuya ngathi uwile uzobuya ngathi khona into emunciwe kuwe Yeah. emsebenzini mawuqala uthi uyafakaza nje uthi wena usindisiwe Yeah. emsebenzini bakutshela ngezinye izinto ukuthi uthini ngogogo bakho uthini ngomkhulu bakho balahlela Nkosi yami. nithi amadimoni Yo. ubuya emsebenzini bakusakile Sure. ngoba awunamandla awunamandla Yeah. kodwa you shall receive power uma igcwele Ah, my Jesus. so that's why simdinga ebandleni Jesus. Thank you, Jesus. haleluya Thank you, Jesus. kuningi-ke Oh, nangenxa yesikhathi oh Jesus. uPawulu naye waphosa ukuthi maye wehashini waba yimpumputhe wangena ka-Ananiya 3 days engaboni Yeah. u-Ananiya wayomkhulekela wavuleka amehlo wamthandazela wagcwaliswa ngamandla kamoya engakashumayeli. So before duty Before duty. make sure Yeah. ukuthi ugcwalisiwe ngamandla My Jesus. kamoya lapha kwizenzo uchapter 8 ngeke sisangena Amen. abapostoli Thank you, Jesus. babe-prioritize Yeah. indaba kamoya When the clouds. Yeah. singalimala ethwathwa Nkosi yami. uma singayinaki indaba Kamoya. kamoya oyingcwele Amen. nokuthi abantu bayabhabhadiswa ngamandla kamoya oyingcwele sesiqalile vele manje asisabanaki Oh, Nkosi yami. Yeah. shothini asanaki kulaba nje kade bebhabhadisa namhlanje asazi ukuthi bangaki asebegcwalisiwe ngamandla Jesus. empeleni ngokufanele siyobaphuthuma Kunjalo. omunye nomunye abambowakhe Kunjalo. ukuthi ngenze sure ukuthi lo uyabhabhadiswa ngamandla dede Yebo. ihlale naye nginde naye scripture
Yeah. Njalo ngembuzo sowuphi manje? Sowufunda kuphi? Yeah. Manje semfuzenze. Manje semkwaba sero. Yes. Uyambuza. Hallelujah. Uthandaza naye. My Lord. Asikamnikeli kwabanye abantu. Kubanjwa yithi. Yeah. Hayi manje sesiyabayeka. Into yokuqala mayifika usebenza. Uyini. Lenkosi yami. Stress. Asesihleli stress. So, Sevela leyo nto manje. Nkosi yami. Lord. Asibheke indaba kaMoyizwe. Siyalimala. Hallelujah. Yeah. Abapostoli babeyinakekela indaba kaMoyizwe. Lapho kwizenzo 19 uPaul sihlangana nabafundi uthi kubo ngemadoda sebaphathisiwe yini ngamandla kaMoyizwe bathi asizwana nokufa. Asizwana nokufa. Chapter 19 is it. Uthi Paul what? Yeah. Niyabazalwane nibhabhatiselwe kuluphi ubhabhatiso? Nkosi yami. What is bhabhatiso? Ubhabhatiso lukaJohane adayi isikorokoro lesi. Kodwa ubhabhatiso olusha, ubhabhatiso lukaJesu ukho ukuthethelela kwaZono. Umuntu ahamba ezulwini umbhabhatiso yilowo. Yebo. Lithi iBhayibheli bamamkela uJesu. Thank you. Babhabhatiswa nangamandla kaMoyizwe. Glory. Mighty Jesus. Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Babhabhatiswa ngamandla kaMoyizwe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Uyasiza uMoyizwe. Ngoba nathi silibani sikhonzana ngaye. Yeah. Uyosibona. Yeah, Baba. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Yeah. Indimi lezi zivela kuye. Uye oprovoka iworship. Yes. Empilweni yomuntu. Woo. Jesus. Lokuzalwane udry. Akuveli ngisho the-chorus. For 6 months. Akuna kulokhu phambili phezulu. Yeah. Akuna kuselele lutho abantu mahleli bodwa mahleli. Ah, God. Enhlizweni. Ah, God. Alithi chorus. Akuvuka inthandazo. Asiyambe. Noma ifamily ingahamba. Yeah. Asale yedwa endlini. Nkosi Jesu. Akukho into eyenzakalayo. Sala wadwa. Hayi nabona makunabani. Yeah. Sala wadwa endlini. Ayisula. Bashiye for the day. Ayisula. Ungenzeki lutho. Hallelujah. Yeah. Ayisula lutho. Ebe. Akawabane naye man. Ay. Wabane naye. Thank you, Jesus. Glory. Thank you, Jesus. Woo. Ay, Lord. Ay, Lord. Siamo.
Sure. Empilweni yomzalwane. Hallelujah. Yena okuvuselelayo. Yeah. Amen. Avusa worship. Avusa standards. Oh my God. Avusa intshumayelo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wonderful. Woo! Oh, come on, woo! IBhayibheli lithi Jesus! sonke kumele sikhulume ngempilo. Sure! Sonke kumele sikhulume ngempilo. Yasikhuthaza. Azathi uPawulu uyakhuluma ngempilo ukundlula lonke. Kodwa enkonzweni ikhuluma nje wathi sothi khaya uyadala. Hallelujah. Thank you, Jesus. Moyo haleluya. Oh my God. Yeah? Yeah. Yena wenza ukuthi sigijimele enkonzweni. Jesus. Yeah. Amen. Sigijimele enkonzweni. Sithi indumiso yangishiya. Yeah. Indumiso yangishiya. Ngoba kukhona into enzakalayo Jesus. empilweni yakho. Hallelujah. Jesus. Yeah. Yes. Hallelujah. Hey, Lord. Hey. Woo. Bathi abapostoli lapha ku chapter 8 izenzo uyahamba uyoshumayela ubaba Simon ubaba chapter 8 wayoshumayela uPhilip uyahamba uyoshumayela uqale libandla. Yeah. Uma seqale libandla Jesus. abapostoli abajabulana uthe sesinebandla Hey. endaweni yaseSamaria. Hayi. Bathi abazalwane bakhona abasindisiwe. Yeah. Kodwa abakaxwali. Bakaxwali. So, Kamandla. madam wengweni. Jumelana amadoda. Shoo. Yeah. Jumelana amadoda. Ukuthi bayogcwaliswa ngamandla kaMoya. Thank you, Jesus. Ngoba inkinga umuntu Yeah. ongenamoya. Shoo. Imathatha fela. Awusizwe imali zenu. Hallelujah. Sibeke lapho. Ngikalibakalana. Lithi lana ku6 lapho kuzenzo 8 isiqulu sahlangana ngezwini. Yeah. Lilalela uPhilip labona nezimangaliso Yeah. nokukhishwa kwemimoya Umoya. engcolile. By the way, Kunjani? before ngishengayikhohlwa lento ebalulekile Yeah. ukuthi umoya engcwele le esikuvayitela kuyo uyena oza nezinto Yeah. zokukhonzibala. That's a materials. Uza nama-gift Yes. asiwazi thina yena uyayazi igift ekufanele nalesenhlizweni yakho isipho sokuphilisa abantu, isipho sokushumayela kusindiswa abantu, Yeah. isipho sokukhipha amadimoni. Osiyami.
isipho sokuhlabelela kwehliziyo. Sure. Zonke lezinto ziza nomoya oyingcwele. Ebona ukuthi ulambelele. My God. Lambele. Yeah. We're very sorry. Yes, Lord. Ukuthi sifike sakufaka endabeni zebala. Sure. Siyadonsa le ndaba ebelokhu sikutshela zona. Yenza ngathi azange sisho lutho. Thatha le kamoya oyingcwele. Oh, yeah. Leyo ukuthi ubani wenzani. Please, we get this story. Bekufanelanga sikuthele lezo zindaba. Asikufanele. Wena ufanelwe indaba kamoya oyingcwele. Uzwile. Khansela yonke lento esithi klini indlebe zakho. Asikutshela lutho. Sikutshela ngomoya oyingcwele lapha. Ukuthi khona uyatholakala. Ukuthi mfune sonokutholwa. Ukuthi mlambele. Ukuthi mbize. Mzilela ukudla. Yes. Sibize sikusize. Sikhathaze nawe. Yazi manje ngakwata yazi mzisho. Kusho ngakwata kancane ngizwi. Ngizese ufuna ukukhuluma le ndaba yokuthi uthola isikhonza nawe nje unentambo la ekhalweni. Yeah. Nkosi yami. Sonta nawe nje unani Nentambo. entambo ekhalweni. Kuneyikhumbe zamba kanje. Shoot. Ama safety belt. My God. Ezinye zila. Ezinye zisokhalweni. Ezinye ziphathwa kweduku. Yeah. Ongathi zilabadukula wathi ngiyatshela wena. Khona omunye sasimthabazela ePE. Sathi sibeke isandla ibread yawele eceleni kanti ngaphansi kwebread kunesithombe sakaManqonge. Manqonge. Bani? Manqonge. Yeah. Samukela uJesu empembeni. Kanti la usahamba ngesithombe somuntu. Manqonge. Savela isithombe. Hey. Savela. Zawuvela indaba zakho. Yo. Hey. Zawuvela ngelinye ilanga. Akumshela. Yeah. Sizobona sibhedlela. Sibona intamo. Yeah. Phansi kwegown yasesibhedlela. Green, blue, yellow. Sani manje ngamawundi. Kanti uJesu inkosi. Mahla moyo halelela. Yini wasebenza? Fakistero lento. Fakistero. Lafelele. Safa. Ijumbani. Phansi kombhede. Nkosi yami. So Nje Jesus. intenzo kwata angazi what is Yeah. amaphepha brown. Yeah. uJehova phela naye uyasiza. Yo. Inecha phela uMfilo Elijah naye walahlela ikhasi lesihlahla isihlahla ngithi umuthi walahlele emfuleni emanzini amanzi alapheka. So nami thatha ugodo lolu ukuthi ngilapheke. Wona magodo. Nkosi yami. Jesus. uNkulunkulu ufana ne-life savior. Uma i-life saver ikubona ukuthi lapha elwandle so
Yeah. We are drowning. Lo life savior uza kuwe ezokusiza. Kodwa mayefika kuwe akafika kudumele. Ngoba usesenamandla. Uvela gijime la eceleni kwakho. Yeah. Eloke kubheke. Yo. Akakudumele. Ngoba usesenamandla. Usesenamandla. Zofaka yena emathini. Ufuna sokukhathala. Yeah. Let's say this. Bese yafika. Thatha kamnandi. As long as I'm a time tired, I'll share a fella. As long as I'm about to temple, as long as I'm a young Zako, as long as I'm a Zako Mazako, uNkulunkulu uzawubheka. Until such time, phenduka. Abana namhlanje ilanga lokuphenduka. Shisele yonke Shisa imithi esekhaya. Jesus. Safa. Jesus. Hallelujah. Yozithatha inyoka zabantu. Ezazi inyoka. Kukhona le nyoka ekhanda uyayazi. Kuzathina sokutshela. Khona le nyoka abakunika yona. Ayilethi inhlanhla isimangalisi. Noma akune business yamatamati. Ingasuka la yofika egarage. Iqueue yamatamati. Yonke into yenzayo. Mawuthola le nyoka. Edile. Nkosi yami. Leyo nyoka leyo. Ikhona iyatholakala. And bakunika yona free of charge. Abathengisi. Uyazi ukuthi indaba. Ukuthi umthetho wayezala. Izala nga-5. 4, 5. Uma seyizele iphithizela endlini. Bese wena ubuya kimi engikunike yona. Uthi manje inyoka seyizele. Ngenze njani ngabantwana? Nami ngithi bona ukuthi wenze njani. Yenze njengoba nami ngenza akunika abantu. Angiqomba mama. Nkosi yami. Ngoba ngibayaziyo lento maphamsi zani. Banamahloni. Ngoba ngibayaziyo maphamsi zani. Indaba yale nyoka. Kamera na hivi. Mawuthengisa amagwinya. Ibhizinisi yakhona. Kodwa izozala. Yeah. Spread lapha ethendeni. Yeah. Kwakhona inyanga. Ibine chemist eCape Town naseNelspruit. Sezizele inyoka. Kuphithizele endlini. Sitshela intombazane yakhona masiyamukela uJesu. Yeah. Ithi kuyaphithizela lapha endlini. Manje umnikazi lo wechemist uyaqoba inyanga yenyoka benzela isithu. Yeah. Bahlanzeni into sibeka izandla. Yeah. Nkosi yami. Bahlanganisa benza isithu bazama ukusipenda. Kodwa ibusiness yakhe eCape Town bathi kuyafika. Ingane yakhona iyasindiswa. Yeah. Sayithatha sayisa eMpumalanga bakumashini. Samfaka samsakathela
wayehlala kathela lo mntwana lo ntombazanyana sambalekisa le-espresso lento ekhuluma ngayo angikhuluma umbhedo namanga ukuthi aninithi nomunye wayekhona Alexander wayenethendeni isebhundileni bathi banginike yona ngithengisa amagwinya eSanto wena ukuthatha imali uma leso silabana zayithola le nto efunayo akufuna ngoba halalela khona thatha moyigcwele sebenza moyigcwele kandaza moyigcwele moyigcwele dumisa moyigcwele phila moyigcwele sasa bazobethe ukuthi bulala indoda yakho bulala umntwana wakho bulala lo zothola lo kabu njobe hamba ngama-Range Rover nje kabu base asibonke abayisebenzelayo abanye babulala amadoda abanye babulala abazali babo abasitholanga kalula lezinto wena kamarata helele Pasok. Ngiyakutshela omunye uzafuna nje lomuthi ukuthi athole indoda nje Namhlanje kwenze njani? into ezomhlupha funa into ezomhlupha nje indoda ihlupha kanje Ayikona kwenze njani? Moyeni wena. nina mpata munna fela akagira munna uyamazi umunna wena usiba munna wena ngoba indoda itholakala kuJesu. Lord, thank you, Jesus. Woo! Kodwa sisilona umboniso abaningi bambonile otivuste i-300,000 wayini umfana ngibonile izona bamthelela imoto eziyithulu udokotela kawasithi kuye wena mama usafanele abantu heavy sex useyolanda imoto zakhe manje bize leya i-Extower leya yothowayo bazilandile imoto zakhe ezinhle ezintsha ubefuna ukubamba indoda moyigcwele moyigcwele understand nawe uyaunderstand nesimo sakho uyasunderstand what's the future yakho uyayazi future yakho what's the weak part what's the strength hlala kuye naye ahlale kuye and unesikhathi sakho uNkulunkulu nomuntu lapho sasithi silafiwe wafike empilweni zethu ngesikhathi esiright nawe uyeza kuwe sikadada umuntu uJesu akwenzela izinto zakhe uma kwenza yena lithi isibusiso sakhe asinani asinakuvisa ubuhlungu isibusiso the blessings of the Lord asilethi stress angisakwatanga nje moyeni Thank you, Jesus. moyeni Amen. asiyomfuna Jesus. asimlandeni Jesus. Thank you, Jesus. Asiyomlandi umuntu. Thank you, Jesus. Ukhona. Yeah.
ukhohle. Yasifuna ngamunye. Yes. Usifuna one by one. Yes. Une-plans zakho ezinhle ngawe. Nama plans. Noma ungathatha isikhathi eside. Uthini lapha uLuka 2. Thank you, Jesus. The nkosikazi ethi ebengathola abantwana. Ubani uNkulunkulu waze walisusa ihlazo lami. Elizabeth. Ubani uLuka chapter 2. Chapter 1 verse 1. Awuyifunde sisi. Yenze njani Nkosi? Thank you, Jesus. Chapter 1 verse 25. Yenze njani Nkosi? Yenze njalo inkosi. Awushaya kahle siswa. Yenze njalo inkosi kimi. Yeah. Emihleni eyangibheka ngayo. Ubususi. Yenze njalo inkosi. Emihleni eyangibheka ngayo. Konilanga lapho ubhekana nawe. Konilanga lapho ubhekana nesimo sakho. Wena ufundile ufundanga. Ngimaka unama. Ubhekile ubithi. Nabantwana ababona. Sale kuphi uhlala kuphi. Abhekane nesimo sakho. No. Yes. My Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Namandla kamoya endweni. Uthe singasebenzi